Alright, mbukeli ke njengoba nibona ke eduze kwami ngimile lana no President Nomabhinqa siyakumukela ku Mashelela TV Chunu. Yebo siyabonga uThando. Alright, siyabonga kakhulu nje umsebenzi omuhle owenzile. Siyabona na sisando witness nje into engakazi yenziwe nje emlandweni waseningizimu Afrika noma nje kwibhinqa nation. So siyabonga kakhulu nje igalelo lakho kakhulu kulabafana abasakhula ukuthi ube isibonele sihle nathi nje eningizimu Afrika. Nami ke nje namhlanje sengiyilunga lebhinqa nation. Siyabonga kakhulu dadewethu, cha abantu abajoyene ngobuningi impela kubela amabhinqa ngoba kuyaphileka lebabhinqweni kunesibusiso ngoba siphile iqiniso siphile imvelo la asiphile okunye singakwaziyo. Okungakusho ke ukuthi cha lokho esihlangana ngakho lapha namhlanje akwenziwa ngayimi kwenziwe umfoka Miya nayo yibhinqa futhi wale eBergville okuyinto enhle kakhulu ukuthi akwazi ukubona ithalent esencane ekuthenini athathe isinkwa sezingane zakhe naye azi ukuthi ulapha khona ngenxa yabantu akwazi ukuthi anikele ekuthenini umfana omncane akhule amnikeze isibusiso esikhulu kakhulu semoto entshasha iPolo elihle kangaka umfana naye akwazi ukuthi athi move point A to point B ngenxa yokwazi ukuthi izimo amabhinqa sacindezelekile sisabukela kwaphansi unisho nomculo wethu umbala. No siyabonga kakhulu nje ukuthi uyimelile lesisizwe nale genre wayimela wayilwela kakhulu ngoba manje sila sikhona ingenxa ukuthi ulwile wama wathi nje no wathi nje angivumi. So nje siyabonga kakhulu umsebenzi wenu wenzayo muhle and ngiyathemba ukuthi nje ni South Africa yonke nombukele ekhaya bathokozile nje kakhulu ngako konke othe kwenzeka namhlanje. Siyabonga kakhulu babungizwe. Siyabonga kakhulu dadewethu nani Mashelela TV niqhubeka nomsebenzi omuhle ningazenzi ikeshe nenze iqiniso emphakathini ngoba iqiniso liyokuphilisa liyokulwela ngisho ke abantu sebecindezela kodwa iqiniso lihlezi linendlela yalo yokuphunyula njengoba ngimile nje mina ngoba ngime eqinisweni I will be forever standing until my last day on earth and I'm aspiring and my spirit and even my flesh will be imbiliso of the next generation. Amabhinqa awaphakame njalo ulukhulu liyeza kulonyaka njengoba siqale ngezibusiso ezihle kangaka nje sicela ukuthi amabhinqa onke alindele iannouncement ebaluleke ngendlela esimanga. Siyabonga. Sibonga kakhulu nizwileke lapho mbukele ekhaya ke so nami officially I am a Bhinqa queen.